Kodwa ukudla ekhiphe ngefastela ekhiphelele ngane emoshini. Ubaba ethi ngeke kudla ukudla kwami. Mama ethi azimsebenzi wakhe. Hayi, ngabe kodwa. uthona isambulala indlela kanti usuthu uzomnika nejuice lobela ngaphandle. Bethetha naye mthethisa lo mntwana. Khipha ukudla ngefastela ethi aphinde. Sambulala uhlanya la endlini. Emnike nejuice. Uthwana isambulala indlala, usahlala kanti usuthu uyabhola nje. Umama ufana noJesu. Into engaqiniseka ukuthi uthi ba ngeke udle inkomo zingabuyanga. Ngiyajabula lena nasangalala esibayeni bhaya. Sayazalala esibayeni thina sagcwala nithi ngexhoza amakhalani. Imkhaza ethi imkhaza ethi ngizodwa amakhala ngilala esibayeni ngilale nesa esakeni. Aphelelanga inkomo ngiyalazi icala lami. Akunjoba ngilalele ebushane nje. Aziphelelanga inkomo. Ngiyabuza uyaqobo. Ethi ngeke zingaphelele inkomo zini. Uthi ubona isakwazi sithi nyelele. Sincenga. Nazi ikhwebo zombili. Ngilale ngisuthi. Kuyovuka mina intatha ngiyofuna inkomo. Umama unale intimba nengixolele madoda. Indoda ayikho exhumana nomntwana. Ingane exhumana nomama. Izalwa bexhumene ngenkaba. Noma ngabe ingane yakhe yoneka kangakanani kodwa akaveli ukuthi ikhando ngamatshifu. Uthi sanemiyeka. Sanemiyeka. Angathi uJesu usho njalo. Uphayisana imiyeka man. Sanemiyeka. Hallelujah. Ukona ngikanayo. Sanemiyeka. Ngizalukisa. Ngizalukisa izindaba thakele. Abantu uJesu sanemiyeka. Sanemiyeka. Awungalukhi kwakhe. Ngizomlukisa. Sanemiyeka. Jesus. Oh Jesus, hallelujah, hallelujah. Bakumbele fona ngabe ngisetohora. Ngithe ngiyenantali kuyaphuthuma. Hayi. Yabona iyasupha le ndaba baba. Hayibo, uzungizwe ngelinye ilanga bakumbele. Yasupha. Kube sinezinto zethu. Ngathi please ngenantali. Ngasebenza Saturday leSunday ngizoyisebenza. Ihlushwa yinto kaThixo. Hallelujah. Ngayeke overtime. Yebo. Ngayiyeka idouble. Ngiyangizwa double portion ngayiyeka. iSunday ngayiyeka. Ngenxa yezimo zikaThixo. Ngoba fanele ngikene. Fanele ngikene. Ngikene njengojana. Ngiphoka ndabeni. Ngana yezivika Thixo. Ngidana yomhlapi kaThixo. Ngana yomhlapi kaThixo. Ngana mvume ngoba ngisesikhundleni sikaKristu. Nkosi yami. U-Israyeli bese enhlizweni kaMoses behamba naye kodwa uIsrael ebuye ephoqa uMoses. Ukhona lapho uNkulunkulu athi esebashaya wabathumela inyoka ukuthi sibadle bekhulumela ngoMoses bakhuluma nangoNkulunkulu. Zithethe zibabulala inyoka. Abo uIsrael waya kuMoses wathi sikhuleke
uThixo ukuba sisinyoka ngoba siyafa. uNkulunkulu uMoses waya kuNkulunkulu bathi uNkulunkulu Moses yenza inyoka yethu ezibalumayo nabebheka le nyoka yethusi baphile ziyasiluma kodwa sibheka kuye ziyashaya sibheka kuye ziyashaya sibheka kuye ziyasiyafuna sibheka kuye. Wena uyakuthi bakhuluma ku WhatsApp shem Sinalo WhatsApp. Sinalo popo para kumali yakona. Noma kuyile nje siyakuhlanganisa. Sithi hello. Nkosi. Bayahlupa laba. Laba bathi. Usamthukile. Yeyeba nale nkonzo yakho. Womthukuzo ume. Akephathi ngeke la WhatsApp. Ngoba ngeke ungene emasoni. Kodwa ungakhothi ukuthi uthuka uNkulunkulu. Ngelilanga uzothola impilo zakho. Ngoba ngisesikhundleni sikaNkulunkulu. Jesus. Ngiyaxoxa ngenodakeni mina. Ngiyaliya iphula eliphekwa unkosikazi wami. Ngiphoxe ukuba manje sekuyadula. Hey. Uyadula khona ushumayela. Akhona ukuba pulpit. Unazimo odibana nazo. Abana bangaka basimane. Odibana nazo. Gama yesifu. Gama yesifu. Wathi uJesu ngeke uthule. Jesus. Okhona isibongo. Yes, ukhona isibongo. Isibongo ukhona. Akafuna ukuthi uyoshaya keyboard 1000 ebeke phansi. My God. Ize la ke mngembusisi. Jesus. Wow. Go yena. Oh ngosami ngixolele ngxako kaThixo ngenibingelelanga namhlanje. Izulu linibingelele. Nanko baba nginibingelelanga. Nani insizwa nginibingelelanga intombi nginibingelelanga. Ngiyabala khona lento edliswayo. Yilento ebekile. Yilento edrayivayo. Ayazi ukuthi ngiqamlele. Yilento edrayivayo. Ayazi ukuthi ngiqamlele. Wena wazi ukuthi usibonge umntwana akawazi uthini. Wafika efakisa abanana esikhulu. Simsini Esidlule ngalo. sasigrey. Enaka ngale kwetafula evela nje kangaka. Engithi nje ngamehlo. Ethi amehlo amakhulu ngithi nami nginawo. Bangishiya abanye bathi uyabhedela. Uzolethela lengazi lothenza amagama amabili. Ngoba abantu abafuna ukuqala bathanda izinto ezivuthiwe. Yes. Izinto ezivuthiwe. Phaka umngqusho uqale phansi. Sibaqake. Yebo. Ungafika usuphaka uqale phansi. Nkosi yami. Ugijima uthanga nenolox. Uthi uqale phansi lo mngqusho. Yes Lord. That's why I'm getting jealous.
ngamtshela ngathi ungahamba uvinjwa lendlela ethi uzoshaya keyboard ngoba ngofika iAsha ngivele ngikhiphela amazwi ngithi Asha anginawo moya ongcwele phuma woza la wena shaya keyboard itasamba Jeff woza namoto woza samba shaya keyboard yakho uzashaya lezalo wazana ekhaya ingane icela uyise ngoba ngelina lizavelula inkinga seyithi wo mala nje lapho mala lapho oyicele ba cela kubazali ukuthi njobe iye lapha iyephi esengithatha ngizumsela ngibamzulu ukuthi ucelwe kuphi nangithi angasi ngoba mzulu ethi angasi into ethi wane yazi ishipi sisemkhukhwini kodwa siwona umkhukhu man oh yes wena ufuna abantu bebona phansi kwabo semkhukhwini nawo abantu emnyama iphake la ukhothama ukuthi ufunani fokazana uyangizobhaya ebukhosini kuthiwa mfokazana na ungena njengoshisa sake sithi izandla ebukhoneni Jesu nebosesiwe lapha mehlweni kukhona akubonayo Yes Lord. nezindlebe ezona zizwa baningi abaprofeti abalungileyo bafisa ukubona enikubonayo bafisa ukuzwa enikuzwayo hayi jabusibonana sizwile noma sikhaza ukuthi khona into esizwile noma sikhaza zimhlungu kodwa into asizwile Jesus uthi Jesu ubusisiwe usho kubafundi bakhe busisiwe amehlweni kukhona ngubonile nezekhebezelo khona ezekuzwile baningi abaprofeti baningi bafuna ukuzwa ngizothandaza ekuseni kanti engane zami zizongijoyina sengithola nje kunelinye ibandla ngiyabona elisho loya ndawo hayi langena malo awukaqinisela hayi ngibona sekuphuma amakhathoni ngathi ngiyaxolisa ngiqabula nalo mthanga cela nibe ngale ngoba nasenidishelele ikhathoni ngaze ngiyalisapha mina kwaphuma amakhandlela bovu kwakhanya yonke into kwakhanya yonke into ngithe ngibona lo moya wayehlela kukhona ngafuna ukugubhela fundisa ukuqaba lapha ngasehlahleni lapha phezulu izinto bezonakala khona kusena ngathi hlobo zenkosi cela abantu abazothandaza kule ndawo ibandla elithandaza nale livumelene qalani ngale ngoba ngikhoza uNkulunkulu onesikhwele nazoshiya inkukhu emnyama ngizayisapha mina ngicela uphethe nale mhlophe yale fliptani ngake ngiyithathe ngizokwenza igrave shiya nje emnyama inkukhu bona ukuthi ngaxolisa ngathi angikhethe balala umuntu kodwa ngifuna abantu abazokhuleka bayekile bekhuleka awu zaqala enkathazo inkinga babumpela kunento engizwile kunento engiyibonile Jesus. uyazi izinto noma zingakushaya babumpela noma zingawazizwe ezithi kodwa kunento nje oyizwile my God kunento nje akizwile bathuzwile ngizwile kodwa kunento akizwile bathubonile kodwa kunento akibonile leyo nto kodwa kunento akibonile is a powerful
eqaba hayi ngiphakamisa izandla ngathi izaphinda kuzoze inkomo ngelinye ilanga abantu bebeqala ngithulile nabesaphezu behlahla bequqini ngathi akusho ukuthi bazokwembasa khipha amalabha ayishubile namhlanje phela nkolomo yesehlele plastic esegu ngathi awu umuntu ongumuntu wathi abesuthu ngathi hayi ngangena emazolweni bokunamhlanje ngayicela kuNkulunkulu le ndawo desibangena wonke umuntu njengoba senikhipha amakhathoni namakhandlela abo mvukise nje kuwahloliseni hey iba nento oyizwile manje ungazizwa sibuhlungu ungazizwa siqeda amandla kodwa kube nalento oyizwile bethu uzwele mama umnisi uthi kuzwe uJesu wathi mina Jesu nguvuka nophila ngisikalo ngiyakala futhi ngiyaphelelisa mina nguvuka nophila mina ngukukhanya kwezwe bathi uzweni uthi kuzwe Jesu wathi mina ngukuvuka nokuphila Thokoza Nkosi mina nganenzela indawo yokukhuleka isave nakomama isendleleni ngoba ziningi izinto ezenzakalayo entabeni selathi siyothandaza nabanye engisebenza nabo kwakhona osilindile entabeni samthola sekhuthuziwe sekhonjwa ngesibhamu wathathelwa lefu ziningi izinto ezenzekalayo ehlobo zeNkosi ekhona uJesu ngiyayibonga noma ngingasekho nabanye bacathi ngiyadlala azakhuluma from noma lapha nithi hey hambile le ndoda ngoba ngizohamba nami nakufika isikhathi hayi ngahamba nami is a Templar mina nganikhandela intaba yokuthandaza nozikhulula lapha njengasekamelweni uxelela uNkulunkulu konke ngoba ekamelweni la usikhulula khona ugeza khona nake nayiyeka nina nothola ezinye izinto sengasekho ayikho indawo engithanda njengaleya ndawo ngilimile la kodwa ngithanda ukudlula leya lengitshala amaflower isizwe lenkosi bakunentaba intaba khona kuyiholelo uMoses wayeqhuba izimvu eqhubela entabeni kaNkulunkulu akukho la ngizaniqhubela khona hlobo zenkosi hayi basoba zenkosi angithwalanga kodwa into engiyithwele ngithola amandla esiphambana ngiye kwaZulu yalikhaya ngizofeza uNkulunkulu kuwe ngizofeza uThixo empilweni yakho ukunizwa bona ukuthola into yakizwini uzweni Jesus siyasehlela izinto kodwa kukhona lento esizwini uthi uJesu ngeke ngikudeka sizwe izinto eshaqisa kodwa sokube nalento okuzwini oyizwile zibona izinto kodwa sokube nalento oyiboniwe funda lokho mama ngubani kukhinduli hello hlaza Chapter 10. Chapter 10. Jesus. Ungalela lapha. Awuqalelela ku19 mama. Luka chapter 10. Luka chapter 10 verse 19. Begani ngili
ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawofezela naphezu kwamandla onke esitha anisoze noniwa umana-ke lapho mama ukhonza nje unegunya uthandaza unegunya uhlabelele unegunya uhlele kwakho unegunya ubani ongakuthitha ngoba unegunya olunikiswe nguJesu ngininikile igunya thandaza unegunya usesikoleni unegunya usemsebenzini unegunya uthi uPetro uthi uJesu kuPetro nanithi ngubane abanye bathi uElisha wathi uPetro wena uyindodana kaNkulunkulu ophilayo phezu konke uJesu wamnika isikhiye wathi kusukela namhlanje ngiyakha indlu yami sikhonza siphethe isikhiye la uvula khona nina akekho ngavala la vala khona nina akekho ngavula Jesus. umuntu ophalayo unegunya noma uyinto noma ugogo okholwayo noma umkhulu negunya wena wesaba no thandaza lo bakho nje phinde iflusi ngekho ngegama likaYesu ucabanga no baba ngubane umntana wakho nje phethwe iflu Musa ucabanga ufonela mina kanti ifoni iflatlohambela ugesi beka izandla ngani negunya mama awunikezwa ngubani ngomnikeza uJesu unegunya lokho unegunya akanikezwe nguJesu ongekuthathela okude abanye ufezela babumbhele sikhamba phekwa ezinye inyoka sihamba phekwa behudule emsebenzini babumbhele la usebenza khona abazi ukuthi bangake abanenkanyamba kodwa wena ufokhonza inkosi engaphekwe inkanyamba uhamba phezu kwabo sethi ngakumbhele buya kanti igunya akanikezwa nguJesu ninyanyathela izinyoka ngininikeza igunya utokholayo unegunya abanye amadimoni afuna ukuthi unulasa nawufika nje noma kuthiwa kulalwa uthi khona kulo muzi lo kungalalwa kuwo bethi ayikhona kube ngewindi amadimoni elisiyaxolisa esifundo esikhulu ulibheka nje negunya noma kakwena negunya nawukhona niyazibukela phansi negunya ungaphakathi komama bonke le Western Cape kodwa unegunya onikezwe uJesu niyabe nisabesaba nale makhaya elithi bahudula inyoka bathakathe emini unegunya Musa noma kuthi udosa inkanyamba ungesaba ukhonza inkosi engaphekwe inkanyamba Yes, Jesus. Hallelujah. unegunya wena baninde emsebenzini abafaka izinto phansi kolimi kodwa wena ngegunya babumphe My God. onikeze uJesu ngetho ibonini wayizwa lento yaphila kuwo waphile wayizwa lento yadrayiva bathi kwasenjani babumphe wathi unento ngizwile unento ngibonile unento ngizwile ngoba ukhona into ongayizwa ibulala abayeni ukhona into ongayizwa iphilise Jesus funda mangubani Incwadi kaLuka chapter 10 verse 19. Bhekani, ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawufezela. unika abafundi bakhe uthi maniqinisa lami nyoba ngabafundi iyaqinwa lento kaThixo iyaqinwa
ngeke ngigcine babumbhele ngibona le ndoda yangidelela ubuhlungu khona hey mamelala usakhuphula amaloko uthi hey awuzi mina ngoqondela mina ngizwile manje into ngizwile hayi baya ukuthi awasidelela amadoda ayadelela ikaba umsuku nkosikazi kuthi nakuthi futhu isithi into engibambile ngayibona ithi no ubuhlungu kulahleka kwegroni awulula ukuthola masina ulahleka kulula futhi sukaba imbaza yafunuka wathi walaphi wathi walala siwalela lokhu kulahleka noyigroni ukhona ufana nomuntu odriver unesipili ngapha nangapha noma efuna ukovatheka uyabheka ukuthi ayikho neqhamukayo esebheke ngemuva akulula ukuzoletha imessage ziningi imoto endibana nazo ezinyashuna kodwa fana ngiyiphepha ngize ngizofika abantwana bakaNkulunkulu ngizodiliva akulula athi ukufundisa ukaba athi uqhamuka phezulu ufuna ungalalanga nalabo abantwana bakho usuke udiliva imessage usubamikelela uthi ndlalela hayi akulula ngoba ziningi lezimoto engiyiphephayo ezinye ziyashuka kodwa ngiyaziphepha ngenxa yemessage ngenxa yento engizwile ngoba nayiphethe ithambo umfundisi omphela ngesizulu kuthiwa ikhonkothe nethambo fanele libeke phansi ikhonkothe nayibuya selilahlekile wathi usuthukile ukaba mfana konje ngikholwa ngugose enkosini uNkulunkulu wami ngambuyisela selilahlekile ithambo zalithatha ezilifunayo elambile ayikhonkothe nethambo yabezimthini funda mama ngubane Bekani ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawufezela naphezu kwamandla onke esitha anisoze noniwa wena ukhonza nje unikezwe namandla phezu kwesitha ngiyabona wena ubona ngathi isitha singapheke kwakho kanti unikezwe amandla phezu kwesitha sithi sitha nasiphakama ngathi siphakamisa wena siphakamisele ekuthandazeni abanopheni nazingabathandazeli bengabibikho basiphushele ekuthandazeni ngoba masikhohlwa sizolala ngesikhululeke funda mama verse nokho ningathokozi ngalokho kokuthi omoya bayanithobela kepha thokozani ngokuthi amagama enu alotshiwe ezulwini alotshiwe angathi ngalotshwa neyakho neyami
ilotshwe la ilotshwe liyadatshula ifayile elidala nathokozela ukuthi moya yanithobela kodwa thokozela ukuthi amagameni alotshiwe noma zingashaya izinto amagama ethu alotshiwe noma singalulwa izinja noma singalulwa izinyoka kodwa amagama ethu alotshiwe noma ngezakalapha noma ngabe siyahlufa kodwa amagama ethu alotshiwe noma ngezakala noma siyakhulelwa noma siyagula kodwa amagama ethu alotshiwe alotshiwe ufunda ngubane. Verse 21. Ngasona leso sikhathi wathokoza ngomoya ongcwele wathi ngiyakubonga Baba Nkosi yezulu nomhlaba ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphile nabanokuqonda wakwambulela izingane yebo Baba ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Qhubeka 22. Konke ngikunikelwe ngubaba akakho owazi ukuthi indodana ingubani. Uthi uJesu kwakho kunikelwe ngubaba Kuphela uyise nokuthi uyise ungubani kuphela indodana nalowo indodana ethanda ukumambulela yena. Waphendukela kumafundi bemodwa wathi abusisiwe amehlo abona enikubonayo. Funda kahle mama. Waphendukela kumafundi bodwa wathi abusisiwe amehlo abona enikubonayo. Abusisiwe amehlo abona enikubonayo. Bona noma khona izinto ezingabona zidide kodwa kuba nalento oyibonile akuba nalento yodwa oyibonile sikhona izinto ongazibona ukhathayela kodwa kuba nalento oyibonayo manje akuba nalento oyibonayo lithi izihlobo zanazibona izinyoka babheka inyoka yabhethu babheka kuJesu umqalisi nomphelelisi. Funda ngubane. Waphendukela kubafundi bebodwa wathi abusisiwe amehlo abona enikubonayo. Abusisiwe amehlo abona enikubonayo. Uboneni ngokuba ngithi kini baningi abaprofeta namakhosi abathanda ukubona enikubonayo. Baningi abafisa ukubona enikubonayo kodwa abakuboni. Abakubonanga nokuzwa enikuzwayo abakuzwayo nokuzwa angathi ungezwa angathi ungayizwa lento kaNkulunkulu uthi hayi mali khona lento engizwile bethi kwenze njani uthi khona lento engizwile bethi ubonani uthi khona lento engiyibonile uthi mina ngikuvuka nokuphila isikalo isiphetho ngiyakhala ngiyaphelelisa amehlo abonile sizwile sibonile sisabona. Yes Lord. Sizabona Jesus. ingakho izinto singafani la kithi ngoba ngaba khona izinto esibona kodwa khona into esibonile. Wabona lo Moses uthi Moses angalusi ngelusi izimvu zikaBaba ngelusi izimvu zomkhwama uJethro ngabona isihlahla sivuthwa kanti ngesonto lesihlahla kwasimangalisa lathizwe esihlahleni ungasondeli ngoba le ndawo engcwele khumbula imbadada
Wabonani Moses uthi ngabe Lucy. Wana Paul wabonani. Kangisendlaleni kuSawuli. Ngiyosingela amakhona. Endleleni ngiyeDamascus. Uthi ngabona unyazi. Jesus. Ngangikade ukubona unyazi ngawaphansi. Ngangikhetha ngezi voice. Yathi Sawuli uzingelelani. Yena uthi uyozingela amakholo kanti uzingela uNkulunkulu. Baluma uMoses wathi uNkulunkulu akazinyoka yophethu nasibaluma inyoka bebukela bephila konke sibukayo akuthi azishaya izinto ziyashaya kodwa ukhonke sibhekile sibheke kumqalisi nomphelelisi okholwa kwethu sibuka noma sigcuna lezo sinimpoza izinto ahambe kahle siyakula bebona sesivuka ekuseni kanti lento yasibeletha isithwala esibukayo sibuka uJesu engumqalisi nomphelelisi okholwa wethu nibusisiwe bona izwa akuba khona into oyizwile njengoba sishumayela ayizoshumayela ukuna naphakathi sizodlula akube khona into oyizwile akube khona into oyibonayo abusisiwe emehlweni Sabe bathela impilo yakhe iphelile. Oh yes, Jesus. Osiyami. Waphelelwa ngamandla. Kodwa into oyizwile namhla ithanga phela. Mhlawumbe kuthiwa izinto zakho zivalekile kodwa namhlanje engavula uJesu. Lakavule khona ngekho ngabo ongavala. Yezwa. Babefisa. Nathi abasikhoza nasithatha kodwa into esibambayo into esizwile into esibambayo into esibonile funda mama verse 19 verse 19 Bekani ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawufezela yeah naphezu kwamandla onke esitha yeah 43 baba yeah verse 23 Waphendukela kubafundi bebodwa wathi abusisiwe amehlo abona enikubonayo Mana nje lapho mama awuphinde lapha 19 sekuzovala verse 19 Bekani ngininikile igunya lokunyathela izinyoka nawufezela naphezu kwamandla onke esitha hey ngishuba izintombi ezathi nasedolobheni zishaya inwele zazo zizilungisa zifaka ihili zingafaka ama slippers yes zilungisa inwele Jesus ithi khomba noma iteli isiphethe ibhekha buthi inethi leli linegunya hayahlukane man uhlukane intombi emukela uJesu intombi engamamukela yes Ntombi engamamukela uJesu noma ihamba uhambisa konke shuthu azinto ifaka amagusu shuthu Ngathi indoda ingena emasimini siyami into abanoJesu
ishane esendisana Ngiyasiyama. nginazo la nje kuyashaya esibukweni 2 hours mina ngisena sibuka lonke ngizamela isibuko Dino sithembu sibuku ngivele sithi shwizi yena ngale Uyashaya esibukweni ukuhlala nothobekele sebejoinile nonotisiwe ngithe ngibona wasebhala amashiya ngathi hayi iyakhula le ndaba ile tashleki noma kanjani lihamba lapha esibukweni Hello Jesus ezokushadisa kusasa uyangizwa Utshela ukuthi umfundi sifuna inkomo zakhe yashadisa ilete negunya hayi sizo madoda Hello Jesu ayisifezele ibhikini sizo no Jesu ayisifakelele ibhluku elibuya la baya ukujikisa sizo no Jesu ayisivezele ibhikini leli bhluku ifashion bhluku elibuya la sivezele ibhikini ikunda kahle shayi kunda kahle noma mfana ifaka izinyo la gold Ithola amaphepheza Oh boss. Nabula le bro hamba ushisa Khetha impahla nazogqoka Yes. ngathi ngithobekile ngathi uvunyelwa konke akusizi konke Yes. akusona isiqephezana la zoqepheza la uvunyelwa konke akusizi konke Nawu mama onekhuna noJesu akafakela isijalmani sakhe ubona ukuthi lo mama khontseka naye una glory una nkasimuko una dunya uJesu abusisiwe abehleni ukhona into ayibonile maningi abalungileyo ababefisa ukubona enibonayo ababefisa ukuzwa enikuzwayo kodwa bazwanga namhlanje Sibanjwe into esizwile ukuthi sikhala Nathi sikuthakathaka njengowonke umuntu sikhathala njengowonke umuntu Kodwa khona lento esibambile Isango livulekile leli sango nasebusuku livulekile Kodwa lokho umprofeti ngathi ngiyaya ngathola livaliwe ebusuku Kwezokuyingane lokho kupheka ama drumstick ukupheka lezi ngubhe nehamsayo Wathi umama akasebenze ngalesikhathi sekuhlwini elikathi esilivulekile Ungena baba ungena bahle ungena bonke hey ngena nawe manje Siyaphela ungena wonke umuntu bethi na ungene kanjani ungena babi ungena bahle kodwa sifuna ungena bangena amandla bephuma sebenza amandla Jesus abusisiwe abehlene bona enikubonayo busisiwe izindlebe zenu zizwile akube khona into izwile angazi ukuthi uzwe namhlanje shabu izindaba ezimbi kodwa kunendaba enhle namhlanje uthi uJesu mina Jesu
Kukuqalisa kumphelelisa. Ngingu-Alpha, ngingu-Omega. Sibani kanjani? Ngizovule